That's how I escape. Skuntum dala ngibuke ebusweni. Ingane idlala le. Sitha zami ngibuke ehlweni. Bullshit I don't tolerate. Hlezi ngibuke ekuseni. Phinde ngilale late. Bhala ukuze ngibuke ipeni. That's how I escape. Yeah, as I'm talking about, izinto zinzima and ale campaign engikuyo, they stressing me out. People don't want to work. Kuningi nje. Uyazi ntoni ndive ibhele ikhala apha egeyithini khona lo muntu endimlindileyo sasebenza namhlanje so athi ngimcheck uba okanye kunguyena intsimbi ishisa ngiyabanyisa dog again lenta kuyona umdlalo lana kumina ngiphanti gate umntolomba ne yes umntolomba halokhu uthele engathi umntolomba lokhu uthele yes yeah ukubona and I've been hearing uba uyasebenza komakhelwana bami uyaziwa nje ngomuntu nje obusy uzokwenza the same thing lapha kwami yes uyangijabona ukuthi ngumuntu wesikhathi okokuqala ngihleli ke ngisesikhathini ya nginjalo ngihleli ngisesikhathini okay uyazi uzokusenza ntoni yakho no wena ungangitshela kodwa mina ngidila nento enegceke yonke into esegcekeni mina ngumuntu uvele onezinto eziningi azenzayo mangithi ngine plumbing bese ngiba ne-civil ebese ngiba i-security ngawenza wonke ama grade ngaze ngaba no B ebese ngiba futhi ne-certificate se-cleaning ebese ngiba ne-certificate se-electrical engineering kanti ngilula ke lokho bese ngiba nesinye certificate sokugcina bese ngifuna ukuqeda nje ke certificate wayista bengenzela nakhona ukuqubula uma kukhona izinto engafuni ukuthi ngiyephezulu bese safety and liaising hayi ukuphepha ke lapho well yabona ke mina apha kwami bengathanda mani ba ngenzela igadi yami ngiklinele ube right nje yeah manje into ezinzima nje hayi kanti uma uyilokho lokho akudingi certificate esisodwa nginaso lokho kunye into bese ngikwenza lokho engiqualify ukwenza yebo I know asingene kuyona ngoba ngumuntu vele ofuna ukusebenza angifuni ukubambezela nami khona uzokwazi ukuthi ungibone mina angikho mandla la ngumuntu owenzayo okay izinto zami ngangikhombisa kodwa ngibona hayi siyabonga ithuba haya kumaneka apha okay ithuluzi alikhona lifumaneka apha nje hayi iyekele kumina kakhulu I think kuyafana vele ngiyabona ziyafana izinto ayikho inkinga makukhona engikudingayo uthe kodwa ukhona vele hayi vele ndikhona okwangoku yabo hayi ubali anything oyidingayo ndikhona endlini you just touch me endlini ne touch you hayi no problem akuyabonga basi ube right ne hayi thank you Tolong Pak. Langsung susah.
Ndiyabona iyasebenza. Okay, ndithe mandiphathe into yokutya mani. Ngiyabonga ufusikazi nje ube-right. Ngiyabonga kakhulu. Yazi ngathi uyazi basuka ukuthi kahle kahle. Sengiyawathatha nje amakhekhe umuntu wabhiya. Umuntu wabhiya. Ubhiya ngithi wona okwazi ukwenza ukuthi lokwa. Ngumuntu nje oyiyobisi. Kodwa iyobisi ngizwe lesikwazi ukwenza ngikwazi ukuba active. Kodwa inkinga. Ndifuna ube active mna, so buye siyithethe leyo. By the way, uyabona ngoku senze uhamba ne? Khona apha kufuneka mhlanga sisebenzise into yokutya, ube right, ube sorted ne? Usendleleni. Ndisendleleni. Hayi no ngoba nami ngikhona. Ngizobona nami ngikhona. So uthemba umzi wami. Hayi inkinga. Ngithe nje ngemize emkhulu kakhulu kunale. Hayi bo khona ngisho umuntu ngithi ngibona nalo muzi ongaka. Ungayaqashwa phela nawe usomizi. Hayi baningi abantu asebangiqasha. Hayi bo ngisho ulo sekhosini usempi. Umuzi wakhe mina. Abangani bami abo ndiyabazi. Nonke ngiqeda nje ngiqeda. Right. Hayi ke xa uthi kanjalo ke ngizokubona wenze show uyahlutha saphinde siyithethe ke enye nenye. Sorry base. Ndiyabulela. Enkosi. Sha ke ne. Yazi ukuthi ikinga. Hayi no ikinga basi. Bengibukela indaba kale unjani akake. Ongilimaza lento okuphuza into eyoshukela. No, angikade lento okuzisho ngibaleke. Ya ndoda. Wamthusa. Hayi. Wamthusa. Vele kumele uthuke makufika uMapholoba. Wonke umuntu uyathuka. Ukahle kodwa. Hayi no. Kuyaphileka. Wendoda. Yeah. Nginakho ukubona. I think kuleli jalide elingapha naleli elingale yakho. Kodwa ngikhumbula nangelodwa ilanga imcondo yakho icwathaza kuleli igceke la ekhaya. Angithi-ke mina ngiyadoya ngithi mina wonke la majalide akaze ngifuna ukuqeda ngamajalide nala ngibizela ukuthi umntolomba inkunzi nje ubona la ngisabaqashwa ke la mkhaliwe othiwa lo wala awuyakhekheleza hayi khona izinto engazenzeka kanti mina I'm a jack of all trades. Phela ngithi manje njengoba ngenza kanje yilento ebizwa ngama random checks. Angithi labantu laba bayizigebengu sebenalento ukuthi bayazi ukuthi obasi baya nini emsebenzini babuye nini. So ngekhathi abahamba ngaso bangene bathatha izinto mathi mabebuya babuya izinto zaba yisekho. So njengoMapholoba ke ngine access to each and every house. Random uba ulapha uthi random no ayishalela igama uzosebenzisa uma ngifuna ukuthi ngifuna mangiqhamuka ngiyophuza ngithi random sengiyaphuza ngiyabela uzoqhamuka randomly. Hayi yahlanga hayi welotula ngoba nami ngoba ngibhizi ngomsebenzi wami wonke umuntu kunomsebenzi wakhe njengoba nami ngumsebenzi wami ngifuna ukuthi ngibambezeleke kakhulu. No nami ngenzo wami so ungenze ngazi ukuthi wena kuphela nami umsebenzi wami ukwazi ukuthi ubani osegcekeni. Pholoba ngeke sixhathaniswe lezo zinto. Unami ngumuntu obangathi osebhizana wona yangibulali incane. Mapholoba wena ubani wena? Umntolomba mina. Umntolomba mina. Phela sengingakubona ukuthi Mapholoba ngikhetha ukukhohlwa mina. Ngiyakubona kodwa ngikubona phela. Ngizongibhizi nami la ey'ntweni zami. Ayizona into engisho. Ukuthi angingaze nama ngakwenza umngani wami kodwa sekusho. Nokusekusho. Kusekusho. Akusekusho. Angathi uyagagamela. Akusekusho ngiyaxolisa. No ake sithi ngoba sengiyazi. Hayi Mapholoba uyazi nawe phela akubonga ngoba sesayithini eyodwa akubonga. Kodwa kunenkinga kangazi baningi balokho befika behamba abahlali especially laba badila nengadi abahlali kodwa futhi ngiyabazi kuba swala ekhaya lo hayi uyaphana ke ngemali hayi kabi mina nginokuthi ngiyipatrolele ngizithi qi qhamukela uMercedes lo ngazi ukuthi uyifofo lo omkhulu onamapipe amabili emaceleni udilikiyani uSomizi mina. Somizi uzomthanda kuSomizi
ufike lo wasokhozini lwangazi bathi uselfie bantu anda ngiyamlalela kakhulu uyaphaya naye futhi uyaphana hayi bayaphana imali utshwala inyama yonke into nenyama sendaweni right Hawu. ngoba ngifuna ukuqeda-ke ngabe bona noma ngiqale ngalo ngifuna ukuthi somizi bani kwalomunye no khona ke lo memezayo lo wala eThekwini lo ekuthiwa umushunqisi ngake ngayitshela ukuthi kudlala iredio kanti Usekhona yena. hayi ngenaselithi kanje sengiza kanje ngathi nalona ke lo ekuthiwa khona lona ke lo wale ngoma le evusa amadlingozi helebe kheje yilabo asengingambona-ke loyo ngoba kade uyazwana futhi nolethu utshana ngale utshana ufika next door kahle hle usefana nomuntu umini ongelona i-celebrate ngoba vele loyo ngibona TikTok njalo hawu ufana nomngane kumina ufana nomngane akithi mina ngiyakwazi ukwenza abangani bayangisebenza khona umina abantu bayazi ukuthi kulokade boy lo ole uthola yaphani manje ya no ake sithi nje ingaze ejwayelane kabi umuntu akaqhubeke nomsebenzi wakhe Ngiyabonga. ngizobe sengiqalaza lana la bese Polo P hayi kholoba man Polo 3 siyaqabana ke futhi nice one Polo se Uko maye kodwa manje ungathola ubhiya noma ngithi lose ayothola ubhiya